Onyakeni omusha mangibingelele indaba enkosi izintathu kumasingane kungulihlana ngesibhemhlahlo wesimo sezulu uma kanjalo njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa kanjalo nakusasa soqaphela mbukelo endaweni esigudle ugo lapha koVustile uhamba njalo kuyofika lapha koPort Elizabeth East London Emthatha edutshwa engcobo ko DI ko Bloemfontein ko Mahikeng nimboze ngamafizulu uhamba njalo kuyofika lapha KwaZulu Natal ko Pietermaritzburg kanjalo endaweni esikhona lapha eThekwini oGauteng nimboze ngamafizulu ngamathuba ezivula azolendeleka aphathi kwakhe lapha u30% abe nguye 60% endaweni esikhona lapha koGauteng kanti kusasa mbukeli udouble ithi malifane ngani ngoba zoqhubana nimboze ngamafizulu endaweni esikhona lapha koVustile uhamba njalo kuyofika endaweni esikhona lapha koPort Elizabeth East London kanjalo kakhulukazi lapha KwaZulu Natal nakhona endaweni esikhona lapha eGauteng hamba njalo kuyofika lapha koMahikeng nimboze ngamafu amathuba ezivula azoqhubeka elindeleke akuye lapha u30% no60% makhona lapha eGauteng ngizokuqaphela mbukelo isikhathi sasekuseni makhona lapha endaweni esiphakeme KwaZulu Natal ibhadize inkungu zibikiwe uhamba njalo ufika endaweni esiphakeme lapha eNtshonalanga Koloni kakhulukazi nakhona lapha Springbok South African Weather Service bakhipha isixwayiso somlilo wamadlelo endaweni esikhona lapha Uppington kuyofika lapha DI kazokuqaphela izimvula engikhulumile ngazo mbukelo ikusasa samthana udumo ungaba yibo ubungozi ezikuye lapha u60% endaweni ezimaphakathi kwelihle kakhulu esilakhela amazinga akho kushisa ami kanjena mbukeli okhona lapha KwaZulu Natal khahlela isingubo ngaye lapha ngempela u17 so lapha u23 esifundazweni obenje emelo anguye lapha u14 eGauteng mbukeli ize kunezivula ezikuye u60% amazinga kushisa phakathi kwakhe lapha u16 naye u18 mbukeli uSelipopo khahlela isingubo ngaye lapha u20 so lapha u21 obenje mokhona lapha eMthatha anguye lapha u20 mbukeli okhona lapha eCape Town azobe nguye u15 eSpringbok anguye futhi u15 kusasa zobe usuqaphela ukuthi soqhubeka nje lishisa izulu kakhulukazi endaweni esentshonalanga yezwe koKhavinyoni anguye u35 abe ngu40 mokhona lapha Uppington kanti endaweni esempumalanga yezwe zoqhubeka lishisa KwaZulu Natal ngaye lapha u30 so lapha u33 ngithatha intambo ezibusela kuvusi mina ngithi kilinonke emakhaya ngosithela umusa.